Ngiyabonga bangcwele ithuba engiphiwayo ekseni ukuba ngiguqe phakathi kwabangcwele. Cela uNkulunkulu angelaphe nalomkhuhlane ongiphethe. Amen. Yisabatha bangcwele sikulomuzi esawuphiwa umuzi waseMpumalanga. Ngolunye usuku ngake ngezwe kukhulunywa ukuthi iNkosi enkulu yamaNazaretha uLanga phuma Sikothe wakhuluma ekuphakameni. Wathi lo muzi sikuwo igama lawo kusekuphakameni. Wayesethi lo muzi esikuwo maNazaretha kufanele ningakhohlwa ukuthi wakhiwa kanzima kanjani. Awakhiwanga kalula. Nokutholakala nje kwale ndawo esiwumuzi wasekuphakameni ayitholakalanga kalula. Ngizocela nje ukuba mfushane, ngizocela uphethe iBhayibheli angifundele incwadi ikaJohn kulaba abancane ongokuqala isahluko sesibili uverse 19. Ithi ke lo muzi esikuwo maNazaretha noma senihleli kuwo ninethezekile kodwa ningakhohlwa ukuthi awakhiwanga kalula, wakhiwa kalukhuni. Manje ngikhunjuzwa le ndaba yeNkosi iLanga yilo muzi nathi esikuwo namhlanje. Amen. Ukuthi lento iNkosi eyayikhuluma namhlanje ngiyayibona. Umuzi kaShembe awakhiwa kalula. Awuyona into elula. Iyakhiwa imizi yabantu. Nezinye izinto nje ziyakhiwa iphuthume iphele. Kodwa umuzi kaShembe ukubeka nje ulayini owodwa nje westini ujike ngale ya ujuluka abantu. Manje ithi iNkosi lo muzi wakho abantu bekholwa. Ithi kodwa wathi mhla uphela abanye babengasakholwa. Manje ngibuka leso sifo nje bangcwele ukuthi uNkulunkulu wenza kwalukhuni ukwenza into ekwaziyo ukwenzeka ibe lula. Ukwakha kuyenzeka kube lula ukwakha, kwakheke nje. Kodwa uyabona ukuthi ukwakha akuyona into edinga imali kuphela, ikakhulu kwazo kwalapha ekuphakameni. Umuzi kaShembe wakhiwa nje ngemali kuphela. Umuzi kaShembe wakhiwa ngothando, umuzi kaShembe wakhiwa ngokukholwa. Umuzi kaShembe wakhiwa ngobunye, wakhiwa ngobungcwele. Make kwaphela ubungcwele nje kubathi ngisho benganemali bayehluleka. Wena benzima. Awakhiwa ngobukhulu, wakhiwa ngobuntwana. Bayancipha abantu babantwana bathi iNkosi sicela iNkosi kwenzeke intando yakho, sicela ukholwa nguwe. Awakhiwa ngokuhlakanipha. Makungakhona umuntu nje owavela afuna ukuhlakanipha, afuna ukuthi ukuhlakanipha kwakhe sikubabaze kukhonzwe, ngeke wakheke umuzi kaShembe uyoba nzima. Manje uShembe uyayenza lento ibe yinde. Ingabi into ezosheshe ifezeke ukwakhiwa komuzi wakhe ukuze bonke abanjalo babonakale. uShembe uyayawulule lo msebenzi wakhe umuzi wakhe awenza ube lukhuni ukuze gcine kuvele bonke lonke uhlobo lwabantu. Manje into ebhlungu maNazaretha ileyo ukuthi ithi iNkosi iLanga phuma Sikothe ithi laba bantu wathi uphela umuzi base behlubukile abanye abantu ababekholwa uqalwa. Bagcina sebethi hayi khona. Ayikho lento esiyenza lapha. Kudlalwa ngathi maNazaretha nize ningakhohle ukuthi uShembe undlelande. Kodwa kabulali kwabamkhonzayo. Ngicela ungifundele baba ngisheshe ngihlale phansi fanele bemfushane indaba endlini. Oqala uJohn isahluko sesibili kuverse 19. Malasa nje wasilapha sicela uShembe silobe kulomuzi. Amen. Ukuthi noma kanzima kanjani into zalapha ekhaya kodwa sifele lapha ekhaya. Akabibikho ozothi ngelinye ilanga ngiyaphuma mina. Ngoba usuphuma. Hayi noma ungabekani mngani wami. Mawusuphumile sothi shuthi wayivele ngesiyeno walapha ekhaya. Sho njalo incwadi. Hayi wayivele ngesiyena, wayivele nje. Uyabona ekhaya bangabe nizelwe nilabana, sizelwe sonke emzini esiqhamuka kuyo. Uyabona khona isikhathi la ukubone khona ukuthi yabona, kanti ngizelwe namadoda, kanti ngizelwe nabafowethu. Hayi mhla usinelwa, cha hayi shiya mhla usinelwa. Mhlawumbe namhla usinelwa, uyabona umfowenu ofika
afike sekuphithizelwa nje afike sekuphithizelwa uyila ubona ukuthi kanti angizelwe nami kanti ngizelwe ngedwa mfowethu ufika sekuphithiza sekufika abantu bokuhamba mfowethu lowo uma kuukuthi ukuhlale nesidumbu baza abafowenu ukuthi sekunesidumbu endlini hayi baze bafike sekumbiwa owakini uyawibuza ngempela lapho ubona khona hayi ngizelwe ngedwa ngithi ke abantwana benkosi uShembe akasisize okwehlela labo ababe sekuphakameni kungasehleli kulomuzi waseMpumalanga ithi iNkosi igcoba ababeyithwala beyibeka lapha emahlombe befaka amabhantshi ayigqoka ngalezi ayikhatha ayiqinile uthi adleka lamabhantshi edliwa izigcobo beyilanda ehlathini kwakhiwa umuzi uthi adleka lamabhantshi adleka asefeke emahlombe kwaye kwafika enyameni yakhe umuntu mayesibekile isigcobo ehlombe sagcina sesidla inyama yakhe uthi abanye zedlula igcobo zomuzi wasekuphakameni emabhantshini zadlula nasenyameni uthi zadla ngisho imphefumulo yabo undlela nje kabulali babamkhuzayo uyabona amaNazaretha uma sibhekene nalomsebenzi sibhekene nawo njengamanje umfowenu uyombona ngokuthi aqhamuke kunje athi hawu akwazi ukwenzeka into engaka kithi ngingekho umfowenu ke lowo owalapha ekhaya kodwa lonke yena umfowenu uzothi hayi bafowethu ake niqhubeke sokuye sinibone ebese nyomuka uphuma nje wayengesiyena vele wakithi wayengalotshiwe khona sicela uShembe silobe ngoba bangcwele ngolunye usuku iNkosi yake yavuka kulomuzi yathi namhlanje ngifuna ukuloba abantu abayophelela kulobu buNazaretha nabantu abayohlubuka abangeke baphelele kulobu buNazaretha yayisithatha izithombo yanika abantu egcekeni yathi tshalani yathi kodwa lezi izithombo njengoba nizitshala lapha egcekeni angifuni ukuthi kube khona ozoyichelela ngamanzi umuntu uyoyichelela ngokukholwa kwakhe wathi siyomila sihlume sikhule siye phezulu sobe sikhuliswa ukukholwa kwakho esiyobuna siyobe sibuniswa ukungabibikho kokukholwa kwakho kulomuzi waseMpumalanga lo muzi bangcwele wabekelwa isisekelo sokuthi abaphakathi kwawo abazi ukuthi kuhlalwa ngokukholwa kulomuzi izinto zalapha ekhaya zenziwa ngokukholwa uNkulunkulu akasiphi ukukholwa amaNazaretha swakho umuzi wakhe ngoba wafika ngiyakhumbula sekufike ngisho iNkosi uThingo kwaku 1999 ihleli lapha iNkosi uThingo yafika yathi lo muzi ke ngiyawufuna wakhini elimhlulayo lelo lizwi uzomonyuka vele kusho ukuthi la lingashiwo kuye la lishiwo kini nini lapha endlini bantwana basezulwini kwanga lendlela noma iyinde bantwana basezulwini ingaba njengoba isho ithi undlela ande kabulali singafeli bangcwele endleleni kepha sifele ekhaya iNkosi busisizwe la